Sanibonani. Iyanibingelela yamanyanda intokazi ngaso lesikhathi kanti-ke nazi engingena nazo enginiphathele zona. Eyamajele indaba iyazungeza ezinkundleni zokuxhumana. Kanti-ke nabantu bayishayela ihlombe imisebenzi yangqongqoshe osanda kuqokwa ongene esicathulweni laphayana sakhe ubaba uBhekicele obekade kubonakala engathi isandla sakhe besithanda ukuthamba laphayana emaphoyiseni nakojele. Ngoba kuvela ukuthi ebezenzela nje bedanasa. Kubeke sekubanjwa abanye bojele ukuthi bekade bevule izipaza shop bedayisela iziboshwa, utshwala, ogwayi, ukudla kanye namawayini nokunye okuningi. Bakwethu singekuluntuzana, singekungabazi ukuthi mawunemali eNingizimu Afrika, mawunemali uyisiboshwa, uphila kamnandi ejele uzukhohlwe nanokuthi uboshiwe ubona ngathi usekhaya. Kunojele-ke besifazane okutholakala ukuthi badayisela osozimali beziboshwa ikhekhe emese-ke bayakhokha imali. Iziboshwa-ke bakwethu ziyasutha laphayana, ziyabusa bakwethu, zidla ikhekhe, ziyasutha ikhekhe lojele. Kubonakala-ke ngathi-ke lesikhundla siwele ezandleni okuyizona zona ngoba kancane kancane kuzokwehla ubugebengu laphayana. Shuthi-ke ngempela lento eshiwo iziboshwa ukuthi ziphila kamnandi ejele iyiqiniso. Nakho kade kutrenda umlisa enza ividiyo eqhosha laphayana ukuthi uhleli kamnandi kangakanani ejele. Kwabanjwa nama-TV nama-drugs nokunye okuningi eSun City ejele lakhona. Bakwethu kahle kahle kanti bekwenzakalani sonke lesikhathi ey'ndaweni zokusebenza emajele. Mina ngiyakufisa ukwazi ukucabanga laphana ku-comment section asihlangane khona.